Ubaba womntwana ungibizile esibhedlela la asebenza khona. Uzongicela ukuthi ingane ngonyaka ozayo besikhuluma kusawu 2025 ngabo April ucela sambe soyifaka esikoleni esibizayo. Ngithi Jess Maria Mala phayana khokho u40,000 rands per umfundi. Ngizoyithatha mina 50-50 walo mali because anguholi ngisho nokuhola u40,000. Athuba bakhe lalela mina ngudokotela omkhulu ngisurgeon mengihlinza abantu umuntu kumhlinze nje ngo700,000 yini ku40,000 ngizoyikhokhela mina ingane yami inyanga nenyanga ungakhali wena. Ngimtshela ukuthi stila ngeke ngikwazi manje ngeke khona ukuthola ukuphumula ngcono ingane sitholele isikole esireasonable. Athi ubabwaye lalela angifuni ukuthi nje mhlambe zesisane ezinkantolo ngalento ngifuna ukuthi ingane yami ithole equality and good education. Ake bakwethu ngicine sengivumile ubaba womntwana athi yena uzocela ukuthi mina ngithenge iuniform ngiphinde futhi ngiyenzele ingane umphako ngiphinde futhi ingane ngiyise esikoleni yena uzothatha ingxenye ukuthi uzodlala indawo yokukhokha ama school fees. Ake ngicela ukuntshela ukuthi sekusuku lokuqala kumntanami ukuthi sekumele aye esikoleni because asesitholile acceptance letter sathola ukuthi kumele athenge iuniform and everything. Umntanami bekase excited ngale ndlela ukuthi uyoqala isikole grade 1. 2 hours later kwiqiqi angena amanzi endlini. Mntanami ujabhe ngendlela eyisimanga wakhala waze wahamba wayozumeka because safika esikoleni kwathiwa yes umntwana wakho bekade accepted but ubaba wakhe mase kumele ukuthi akhokhe akazange waletha imali ekumele ayikhokhanga in time. Samgqugquzela sambuza ukuthi senze njani ispace sakhe simnikeze omunye yini wathi yes imnikezeni omunye because mina noma wamntwana sesivumelene ngokuthi umntwana uyofunda kwesinye isikole. In fact uma wamntwana usembhalisile kwesinye isikole. Jess Maria amanga endoda kanti kunjani ukuzalela narcissist. Ubaba wakhe because a day before izolo ungifonelile wathi khona umuntu ayomhlinza ngakusasa ekseni mangabe kumele ingane yesikoleni uzocela ukuthi ngishuthe izithombe naye aposte njengobaba bonke futhi ngamshuthela ekseni ingane isaphuma endlini waposta singakafiki ngisho nokufika esikoleni kanti yena uyazi ukuthi sohlangabezana nengadla. Jess Maria masekumina nje manje ngidiniwe ocingeni ngiyancenga izikole ngicela ithatha umntana wami bathothisha no principal ayisekulethi munum lento yalungiswa ngonyaka odlule ubonile ukuthi izingane bese yishuthwa ziyokwenza uday number 1 wazo. Isikole ebengisithola besisodwa uprincipal wakhona bekathi nje bekuyindoda ukuze ngithole isikole isikhala for ingane yami kuzomela ngidlule kuyena ngilale naye. Esinye isikole ebezinye izikole dezimthatha umntwana wami beyiselokishini asikaze thina sihlale elokishini umntwana wami so bekuzobanzima ukuthi ngitravel ngisuka la edrobheni ngihambisa ingane elokishini nani ngisazoya emsebenzini so angazi ukuthi ngenze kanjani ngirelocate ngihambe ngiyohlala elokishini ukuze kube seduzane nesikole umntwana wami or ngilale nalo principal. Inkinga ngizothi ngiyalala nalo principal kanti kucuphe le ndoda ngibone ngitrenda online. Ake ningitshela ukuthi mina nani ngenze njani. Isoka lithe zame yokuza eyokubuya uzoyithola phambili. Ngisestopini ngilinde itekisi. Nabo bhuti ababili bayaxabana lapha bayalwa bayashayana. Ngivelane ngibhekele ngitshengisa ukuthi I am not interested angiboni lutho. Kuthe kusenjalo ngezwe nje sekuthi qhaha hayibo bafethu sebeba ngumsindi hayibo sethuli ngempela usethuli lo bulelo omunye uhamba nomngani wakhe. Kuthe kusenjalo ushayeke esigxobeni lomunye ngivelane ngizwe lo bulelo umuntu esengiqukule bafethu bangithathe bangibambe babambisane ngami labo 2 bathatha inzipho zami bayikwebhisa isidumbu kusukele lapho bathatha induku bazivonxe isidumbu bashaye mase bethatha induku lade beshanga isidumbu bayibeke ezandleni zami bayibambise izandla zami be nama fingerprints all over. Ngithi ngiyazama ukulwa baphinde bayifake nasemlomeni benze iDNA nje yami igcwale esidumbini. Hayibo bafethu ngicela ukuntshela usingalala ngibaliwe ngingasafikanga kule Valentine kade ngithi ngiyakulona kwisoka lami ngoba phela bengiphume endlini ngithi ngiya kwi Valentine esokeni.
kanjani. Ngicela ukunitshela ukuthi abaphoyisa nabaseshi bangitshela ukuthi nje vuma leli cala because lo muntu bekade kuyiphoyisa lelibulaliwe undercover kanjani. Vuma icala ukuze nje wenziwe lo isigwebo esilula because we know ukuthi they used you as intombazana ukuthi ubulale lo muntu obekade inkinga ekhipha igebengu. Hayibo ngicela ukunitshela ke bafethu ngithi angiyazi lento le sekufikile nommeli kagovernment lana ngiyamtshela ukuthi mina lalela la mmeli angiyazi into ekukhulunywa ngayo ngimchazela istory ngimbeke nje esithombeni usikwenzakaleni athi ummeli intombazane lalela ngami ilalela mina yimi ummeli la yonke iDNA ikhomba wena ngisho uthendukwini kunama fingerprints wakho kune DNA yakho ngisho nasesidumbini ngisho ade ukwebhe isidumbu ngenzipho khohlwa indaba yamanga lo sitshena yona vuma icala sokunikeza isigwebo esilula whether uthi icala awulivumi kanjani akusiwe nowenze lento le but angeke ukwazi ukuprove izwa ngami ummeli kahulumeni ozokusiza. Jess Maria Mangivele ngiyibona ukuthi shukuzi lo mmeli akazile la ukungimela ayikho ngisho into encane afuna ukizwa. Ngimtshela ukuthi lalela ngiyabonga ama services wakho ngicela ukuthi ungenzise into eyodwa nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze ikhole eyodwa. Mangase ungisize ngikwazi ukwenza ikhole eyodwa and then ngizobe sengithi ngiyabonga ama services wakho goodbye ungabusanga ngimela. Ngifonela udadewethu iwele lami mina nalo bekade sifunda euniversity. Lona lifundela ukuba ummeli mina ngifundela kube investigating officer. We just completed our education but asikaze sisebenze. Udadewethu bekasasebenza kwenye law firm ezama ukuthola experience but ubekasebenza as internship kodwa uqualified as ummeli. Ngicela ukunitshela ngimtshela udadewethu ngithi lalela dadewethu manje kuzodingala ukuthi uyithembe ukhohle ukuthi uyi-intern la kabani attorneys uzithembe ukuthi wena you are qualified and you are intelligent. Ngizokutshela mina njengomseshi okufundela uqeqeshela ubuseshi ukuthi do what and do what uthola ubufakazi obuzongisiza. Kodwa ke ukuze senze lokho sizodinga izimali. Ngizocela ukuthi udayise ubaba bekasanda kudlula emhlabeni ke bakwethu. Ngizocela ukuthi udayise inkomo ezimbili zika baba ekhaya ukuze sikwazi ukwenza lo cwaningo lolu esizodinga ukuthi silenze. Ngimtshela udadewethu ukuthi kuzodingala uthathathe leyo mali leyo akwazi ukuthi athole abacubunguli abangaphandle kwa-government because u-government ngathi asayimisele usefuna ukuthi leli cala libeke ezandleni zami kuthiwa nje umuntu wesifazane owathunywa ubulale liphoyise uyilona behind ukuthi lithole le gebengu exakile emhlabeni. Ngimtshela ukuthi uzokwenza i-post-mortem eseceleni ucheck ukuthi isidumbu asinawo yini ama-punches lesa siphantsha khona because labo bhuti bebelwa beshana ngezibhakela kulo ma-punches aloso sidumbu for sure ikhona i-DNA encane yesigebengu ngabe uboya basemaqopheni ngabe igazi leliphuma emaqopheni kungaba yisona iskin i-friction against each other eyayenzakala emaqopheni. Uthole la yayiphantshwa khona uthole i-report ukuthi isidumbu siphantshiwe mase kunjalo futhi kuloyo report leyo uphinde uthole i-report yokuthi umuntu akabulawanga induku washayeka esigxobeni ukuze ashone wabulawa ukuthi washayeka esigxobeni sensimbi wathi qhaqa waseyalimala. Uphinde uthole nalo report leyo uphinde ukuthola ukuthi as much as kukhona i-DNA yami ingakanani yalesigebengu ikuziphi indawo i-DNA yalesigebengu. Guess what? Usisi wami ongekho osanda kuba qualified njengelawyer uyenako wangikhipha ejele wahamba wayongumela ngaphuma kanjalo ejele icala sekuthiwa limbula ingubo lingene sebefuna ukungithwalisa icala engalazi. Guess what? Mina nodadewethu ke now siplana ke manje siplotha iplan elandelayo ukuthi we really need to start our own business ukuthi mina ngizoku-investigatela mangabe unecala yena mase ayakumela. Usuku lami lokuqala emsebenzini omusha. So I relocated ngathola indawo entsha ngifuna nje ukuzoqala kabusha impilo. Okay ngiyasebenza ke kulomsebenzi ngosuku lokuqala ngizwe inokh esicabheni ubossi uyangqongqoza. Ake afika ngixhawule afike azoyi-introducer angitshela ukuthi sisebenzisana kanjani mina naye. Yazi mani uyakhuluma lo boss mina ngibukela umdondoshiya itubesi lensizwa ngiyabuka ukuthi uNkulunkulu lo wamdala kahle enesikhathi. Uyakhuluma uboss mina nje kwavelane kwadevelopa icrush. Guess what ke ngilomuntu osifazana ukuthi mangabe ngithatheka angibi nama limits.
ngikuthanda manje, ngenza manje, yonke into iphelela manje. Sagcina sibhukhile-ke noboss ngalolo langa. Cabanga ngoba ngiqala emsebenzini-ke ngoFebruary. Ngoba into yethu bilokhu iqhubeka nje kumhla ka-14 February uboss ngangizohlangana naye, ngangibhukhile ihotel because kulo mhla ka-1 kuze kufike umhla ka-13 ayinto zethu beyishisa mani noboss sibhukhile. Cela ukunitshela ukuthi ngangilungisile i-room kwi-guest house thizeni, ngalungisa indawo yokugezela, yabona ijacuzzi, yabona ngalayitha amakhandlela. Sengiyafona-ke manje uboss sengi-ready. Hayibo uboss akatholakala ocingweni. Hawu phela sithando sami kumele ngabe usufikile lana, kudala ngikulindile. Ngicela ngiyazi ukuthi mhlawumbe ifoni yakhe isacimile isikhashana. Ngicela ukuthi mangabe kuwukuthi uyawuthola umyalezo wami ubuyele kumina ngokukhulu ukuphuthuma. I-location bese ngikusendelile yona. Umoya wami walala usebumnyameni, inhliziyo yami iphukile because uboss akazange wafika. Cela ukukutshela ukuthi phela uboss unonkosikazi besasasincane isikhathi esithandane ngaso. Mina angisiyo lenhlobo ebuzayo ukuthi unayo umuntu, hayi angibuzi lutho. Naye futhi akazange washo lutho. Cela ukukutshela kanti unengqozumela yankosikazi. Unkosikazi uqashe the entire resort for iValentine yabo. Ziyakhala ngale kumnandi ubwishiwishi, kumnandi uboss la kakhona. Cela ukunitshela ukuthi ukudina okwangenzakalela kuleso sikhathi like bengidiniwe, ngiyaqala ukuthi ngidlalwe indoda kanje. But anyway isikhathi besasincane asakakhulumi lutho ukuthi nje nami ngasuke ngathatheleka phezulu uthando ngalizwa, ngayibona itype yami, itype ekudala ngifuna. Mina-ke ngile nhlobo ethi angibizwa ngiyayizela. After Valentine indoda ingibize ingihlalise phansi ingitshela ukuthi yona inonkosikazi, but iyaqala ukuba semathandweni ashisa kanje. Isiyabona usunkosikazi kwangasile ubambo lwayo. Ubambo lwami umina. Yangicela indoda yathi ishade nonkosikazi in community of property, if ingasi divorce unkosikazi angathatha uhafu wenkampani yabo. Izinto zingamoshakala, izinto zingabheda, baningi abantu abangalahlekelwe imisebenzi. Icela nje ukuthi ngicabangele bonke labantu aba-involved if ingase divorce. Icela ukuthi ngoba mina ngiyayithanda ngibe umakhwapheni, kuyothi isikhathi mangabe sesi-right i-introduce indaba yokuthi ngibe yi-second wife kunkosikazi. Ingaphakathi lami belibhlungu, kodwa-ke ngisigcina ismile, ngikhipha ismile on my face. Ngithi hayi kulungile baba, kulungile. Kodwa la ngaphakathi ngiyafa ngaphakathi. Angifuni yonke lento le ekhulunywayo. Ngicela ukunitshela ukuthi mase ngingedwa endlini ukudinwa kubuye. Ngisho ukuthi mina into mangabe ngiyithandile ngisuke ngiyithandile, and mina ngile nhlobo enomona, angithandi ukushare. Kuyomela ukuthi ngichithe lo nkosikazi, kuyomela ukuthi ngikhiphe lo nkosikazi kulobudlelwane. Ngicela ukunitshela ukuthi ngisebenzile, ngiplanile iqhinga lokukhipha unkosikazi, lokugudluza unkosikazi kulomshado. Ngoba indoda mina ngiyayifuna ukuthi komoshakala bani kuwe yiphi inkampani, as long as mina ngithola into engiyifunayo, akunankampani yawa la. Indoda le kuzoba ngeyami. Ngicela ukunitshela ukuthi ngadraga unkosikazi wendoda, ngamvusa ngamenza ukuthi avuke eceleni komfana elele nomfana omncane uBen 10. Ake lapha izithombe za trenda on social media ukuthi unkosikazi wesigwili uyishaya ngoBen 10 sho ukuthi isigwili asenzi kahle, sijaha amamiliyoni, sibhizi namabhizinisi. Ngicela ukukutshela ukuthi ku social media za trenda izithombe, ama-blogger ablogger, o newspaper babhala. Hayibo nangu unkosikazi kuthiwe thahla ugqokile Lingerie noBen 10. Bayabonakala ukuthi bakhathele. uBen 10 nje bekamthanqaza lo nkosikazi. Ngicela ukunitshela ukuthi indoda mangabe isihlukane nonkosikazi wayo, isi-permanent, isinamathele kumina, it when I've realized ukuthi hayi man le ndoda kahle kahle mina angiyithandi. It was just the last yaleso sikhathi, and le last le isidlulile. Bengasakwazi ngisho nokubekezela, ngingasamfuni. Kwabona umuntu bangabe sekhuluma eduzane kuvelane ukuthi chifi if umuntu ungamthandi or engakuthandi. So I've decided ukuthi-ke ngibuqede lobo budlelwane bami neboss. Kanti angazi ukuthi imazi sazoshuba yila u-action usazokwenzakala khona. Unkosikazi weboss akayithathanga kancane lento oyenzakala kuyena. Cela ukukutshela ukuthi wacubungula, wenza i-research yakhe, waqasha ama-PI ukuthola ukuthi kwenzakaleni. Guess what?
ukuthi wangibamba ngeValentine elandelayo lapho sengithi nginomuntu wami ke ngimthandayo sengisethe ngalungisa yonke ishandisi endlini ngifuna ukuthi ngibe naleya Valentine leya engangifuna ukuba nayo ngonyaka odlule neboss engabanga nayo. Guess what? Kwangena amaphoyisa ngeValentine ya 2025 mina iValentine ngayidlela ejele. Just imagine iValentine uyidlela ejele. Cabanga ngiboshwa ngigqoka amalingerie ngiboshelwa khona ejele nabalingerie wami lengangiwagqokile. Zingenzani ezinye izibosha zingithi paqa ngalamalastiki elingerie zingithi paqa ngalo malastiki. So ke isona ke isigaxa seValentine ukuthi ngidlele ekhulukutho. Mangabe umuntu oneminyaka ewu30 nangaphezulu usalindele uthando ufana nomuntu olindele iKFC eBuild It. Kwakumina ke loyo ngiyokwenza izinto ezenziwa abantu abangenabo omathandana. I am focusing on my business. I am focusing on my business. Ngangiya enkonfeni ke yabantu abatshala ikhofi because nami ngisanda ngena ke kulomkhakha wokutshala ikhofi. Mangabe ngifika ke le enkonfeni bafethu kuya networkwa. Kuba khona isigantsonso senkona fela kaBhuti. Umnyama bhuqe tall dark and handsome. Ubhizi ke lo bhuti uyangitshela ukuthi yena akazange wakuyela esikoleni ukutshala ikhofi. Ubaba wakhe bekasebenza nabelungu wathola iexperience lo experience wayidlulisela kuyena. Hey ngibe interested ke because mina ngisawumafikana yabo ngisasemusha kule industry angazi lutho ngisablank ngisanda kuqala nje. Lo bhuti uyachaza achaze kamnandi azangitshela ukuthi hayi lapha yana yena akanawo umona. Abantu abasha ku-industry uyabavulela nje amakamera wakhe bafike bazofunda ngokwakhiwa kwekhofi. Ngibe interested ke bafethu. Shukuthi sishintshene ngamanamba ke lo bhuti. Siqale ke siyakhuluma kuWhatsApp siyakhuluma. Hayi lukhulu udaba lube likhulu udaba lukhulu udaba dlondlobale ngoba bese sifonelana ke manje sesishayana nangama video call sekunokushelana okukhona engathi nami sengiqomile khona la efonini sekumnandi kunje yami. Ayi lo bhuti azasuggeste ukuthi hayi engathi mina sengiyi-free ungeza ke manje efarm lami ngizokufundisa ngayo yonke into engiyaziyo ngokwakhiwa kwekhofi. Ngagijima ngiyo-check ina esaluni engqondweni yami nje kugijima ukuthi thungisani because leya ndoda ngicela ukukutshela like he was so open engivulela isifuba sakhe sonke. Bafethu bangidonoroze bangitone esaluni ngithi zinzipho wabanjani bafethu. Umina ke manje sengiyahamba ke manje sengiya emzini wesoka. Ngisikile bafethu ngoba izinto ezizenzayo mangabe siyobona abafana. Hayi cha mina shem ngiyazeshwama. Ngifike ke bafethu emzini umfana kuqhelaqhelile amahora impela uyahamba udundubali. Ngifike sekusebusuku ngicela ukunitshela ukuthi ukufika kwami ngahluleka nje nokuyibamba nje indaba zethu za escalator manje. Ngicela ukukutshela ukuthi indaba zethu zaphelela lapha ecouchini. Angibange ngisafika ngishona sekamereni leli wayethe ngizolala kulona ikamera. Because nje ngahluleka ngisho nokuyibamba kusho ukuthi nomfana naye ukhona kade sikhuluma kamnandi efonini. Phakathi namabili ngizwa umfana engathi uyangishumpula engathi ungishumpula ikhanda. Hayibo bafethu ngicela ukukutshela ngithi ngizama ukulwa akulweki umfana ungenzani. Hayike ngicela ukunitshela ke mantombazane mangabe uyintombazane edlulile eminyakeni eyu30 kwamele uhlezi uhlomile kwamele uhlezi nje ulindele for impi. Ngicela ukukutshela ukuthi la ekhanda lami kuwiki ngangilontunjile before bangidlulishe iwiki ngangidlulishe uyayibona akusiyi okapo but ilommese lo omncane benza ngawo ama-surgery sharp obukhali ngangifake wona ngunamaselile before ngi-install. Mangabe umuntu wesifazane kumele uhlome bakwethu because izwe limoshakele. Pepper spray laba nabo ogani tontoni lo gani laba abachokayo. Sometimes amadoda nithi nikhuluma nje nixoxa umuntu usuke seyikhiphile esikhwameni sakho kudalo lonto. Umuntu wesilisa osuke seready uku-attack. Uyabona labo otakothu bakho laba abakhulu. Nginenye iplaster oyifakayo le plaster ivelani iblend nesikhumba sakho ingabonakali nokuthi ikhona inawo ngishona namaphozi. Iblender nesikhumba sakho kuze kuphume inandoba ngishona noboya ofana nesikhumba sakho. Mangabe inamaselila kubonakali kulabo ntakothu bakho ubukushutheke lo okapo omncane engikhuluma ngawo ushutheke emvingweni yakho lo nayo because izwe selimoshakele. Ngicela ukukutshela ukuthi uBhuti kunomthambo
kodwa lo mthambo ngongixoxela ngawo ngelinye ilanga. Mangabe ugquzulile nje kancane akudingi ukuthi umuntu uzumlimaza, kumele ugquzule kancane. Mugquzule kancane umuntu uyaquleka, but akaquleki forever, uquleka kwesikhashana. Mhlawumbe uquleka o2 hours kuya ko3 hours, after that usuke seyaphaphama. So ke ngizobe nginifundise ngalomthambo wokugquzula ngoba nizobe hamba nigquzula abantu babantu. Ngicela ukunitshela into engange sengiyikhala sengisekhaya umfana wabantu eseboshiwe kutholakala ukuthi vele amantombazane aphelela lapha kwakhe. Kwathiwa mangabe kupeqetshulwa umuzi wakhe kwatholakala ukuthi kune room eligcwele ama defreezer, kugcwele idumbu zabantombazane asuke wayengile ngalendlela le nami angiyenge ngayo. Just imagine ke mangabe sengibuyela lapha ekhofini kutholakala ukuthi umuntu onjengaloyo akaze nje ayisubmit information yakhe, wengene lapha yana ngokungemthetho, bekuyiskema nje, iskema sonyaka. Ngaphepha kanjalo ke ekufeni ekubulaweni lesigantsonto senkonafela yendoda. Hey mantombazane, sengathi singaphepha la ngaphandle because akulula neze. Ngithole umsebenzi enkampanini enkulu, ngiyoba iPA yeboss. Ngicela ukukutshela ukuthi uNkulunkulu muhle, uNkulunkulu unenhliziyo enhle. Ngizosebenza no Mr Tony, ngiyoba iPA ya Mr Tony. Mengifika ke mina no Tony sisebenze kahle, angamukele kahle uTony, zonke izinto nje ihamba kahle emsebenzini, umsebenzi uright kuyacaca. Ake ukuthi ngelinye ilanga kumele sihambe siyosebenzela ekudeni. Ngibhuke yonke into, mesifika ehotela la esizosebenzela khona. Ngicela ukunitshela ukuthi afike usisi wase reception athi no, ihotela ligcwele, mina I've booked for one room. I didn't book for 2 rooms. Kanjani manje sis, because I've paid for two rooms. Athi sisi no, singamani sekurefund, but kunezinto ezinkulu zepolitiki ezenzakalayo, amahotela around agcwele. We only have this spots available. Kucaceke ukuthi kumele sikhulumeke mina manje noboss wami ukuthi into esizoyithini, into esizoyenza kanjani ke le. Ake bafethu sathi sifika nje kamereni sesiyoshare lo 1 bedroom, zakhala zenzakala izinto zenzakala impela izinto, ngavuka embedeni weboss. Ngayitshela ukuthi lento eyenzakalile iwrong, angeke futhi iphinde yenzeke because ngisafuna ukuthi ngugcine umsebenzi wami ukuthi ngibe iPA ya Mr Tony. Guess what? Kade ngisabona okuncane, few weeks later sengiyaqala manje nginama morning sickness. Jesu Maria ma, into engizoyithini ke, indaba engizoyithini ke le, nginama morning sickness, ngize ngigcine ngiyithathile ke pregnancy test, ngithukile ukuthi izothini. Cela ukunitshela ke vela nithi positive, ngikhulelwe. Ngibambe umhlangano ke neboss yami ecoffee shop, ngizomtshela ukuthi ngikhulelwe phela. Ngathi mengiqeda ukuvula nje umlomo wami ngisho ukuthi khona ukukhula eswini, uboss wavelane waxhuma wahlala wathi listen, mina nguPrince ngizobekwa ngibe inkosi maduzane nje, usuvelane wangenzela ifavor, wangitholela indodana. I know ukuthi kulolu indodana lapha eswini sakho ekuyiyona ezoba inkosi yakusasa ezweni esigodini sangakithi. So kuzomela ukuthi ngikulobole ngokukhulu ukusheshsha, ingane ingakafiki 3 months, ireportwe emadlozini akithi. Into ezokwenzakala, uboss wakhuluma non-stop without ikoma, athi into ezokwenzakala abantu bakithi bazobhuka ihotela la badilike, bazobona umndeni wakho kukhokhwe inkomo. Ngiyakutshela ukuthi wena uzolotsholwa ngemali enkulu, ulotsholwe ukhokhe inkomo, ube unkosikazi wami ngokusemthethweni before kuphela 3 months, and then ingane mabisina 3 months ukhulelwe kuzomela sigoduke siye ekhaya uyoreportwa ingane emadlozini. Hayibo family, kwakuthi angiyincinze just like that, sengizoba nje umama wasekhaya, sengizoba umama wasendlini. Yenzakala kanjani into enjalo ukuthi nje uvelane uyithole, usuyithole sekuthiwa nje usuzoba umama wekhaya, usuzoba unkosikazi wesigwili. Ngize ngincinze kancane ngisho ukuthi iqiniso nje. Ake bafethu ngicela ukunitshela ukuthi wafika ku3 months ukuthi sengilotsholiwe sekwenziwe yonke into, wafika u3 months ukuthi manje sesiyahamba ke siya ekhaya kubo kuyo introducewa ingane. Mina bengakaze ngiye ekhaya kubo, kwehlika umndeni wakhe kwabamnandi ekhaya kwaba comfortable. So we are flying. Ngicela untshela ukuthi we are not even flying like first class, we are flying private. Siya flya ke manje sibhekise kuphi, sibhekise kaMfana.
It was a long flight. It was a very long trip. Ngagcine ngizumekile ngaphaphama sesifikile khona. Mengifika kule ndawo ikuphi kanti le ndawo likhithikile bafethu, likhithikile amaqhwa nje, the entire place is covered in ice. Umuzi wakubo muhle, iCastle. It's a castle muhle loyamuzi. Ngicela ukunitshela ukuthi ngingeneke phakathi ubaby athi usafuna ukukhuluma namaguards ukuthi ehlise izikhwama zethu. Athi angene ngaphakathi vele sengumakoti wale ekhaya ayidingakala into eziningi, wonke umuntu uyangazi ngaphakathi. Mengabe ngingena la phakathi bafethu kuyabanda qa, ubaby usothatha izikhwama angithathele namakhothi because nje uyasho ukuthi kuyabanda. Bekangithengelile amakhothi, wangitshela ukuthi uyangithengela into zokufudumala because kubo kuyabanda. Cela ukunitshela ke mengifika lapha ngaphakathi ngifica ku-empty, akukho umuntu bafethu, yonke into nje la kuyabanda, ngisho nosofa wakhona ngathi uyi-ice kwayiwona. Ngithi hayibo ngizophila kanjani endaweni enje, sengaqhaqhazela ke manje. Ubaby asangeni, ngilindile ubaby akukho umuntu la endlini. Ngifike ke bafethu sengithi ngiyobheka imoto, ngiyoqalaza ubaby ukuthi kwenzakalani. Imoto bafethu ayikho, imoto akukho ngisho namasondo ukuthi imoto ike yaba khona. Mhlola mina lengenzakalelayo. Phela ubaby sifike sapaka kwapakwa i-private jet somewhere, and then sasesithatha imoto ukuthi singene la because wathi ayikwazi ukulenda kahle ibhanoyi la ekhaya kubo. Cela ukunitshela akubonakali nokusike kwahamba imoto, kucwebile egcekeni, ngathi nje sithe chwa out of nowhere. Jesus, akubonakali nje iqhwa kuphela. Angiboni nokuthi sihambe kuphi, angiboni nokuthi imoto mina ihambe kuphi la. Sengiyatatazela ke manje bafethu, ngidilaya umuzi, angazi ngidilaya, ngicabanga mhlawumbe imoto ijikele ngemuva. Ngathi mangabe ngijikela ngemuva ngafica izidumbu eziningi zamantombazane, ezinye sekwaba yingodo. Kuyabonakala ukuthi kudala ashona, zonke le idumbu lezi zindinyelwe ndawonye. Indlela engasengigodola ngayo ngahudula lezi zasezomile kakhulu, ngayishisa ukuthi nje nami ngingashoni ngibulawa ukubanda. Ngathi inkosi ingixolele, ngizosebenzisa zona le idumbu lezi ukuthi kuthi ukufudumala. Ayibo ngathi mangabe ngishisa ngezwe amazwi askrimayo, kuyashisa, kuyayuma lana, thina sisizwe lamaqhwa asihlangani nokushisa, kuyayuma kuyashisa. Cela ukunitshela ukuthi ngaphaphama esibhedlela. Kuthiwa esibhedlela sengilale khona for 3 months. 3 months ngikwikhoma after ngi-experience ukugodola okusevere, ukugodola okukhulu kakhulu. Jesi Maria Ma ubani ekusamele ukuthi umthembe kulelizwe. Ngikhule ngumntwana okubonakalayo ukuthi lo mntwana lo ithalente lakhe liyini. Ngumntwana odansayo, esininini ngiya-actor, sengine-channel yami nje yami engenza khona izinto. And futhi abantu bayangifollowa ke, sekunama-followers amaningi on TikTok, on social media, yonke le ndawo. Cela ukunitshela ukuthi mangabe ngiyesikoleni uma ubekangilandela ngecamera sometimes abhukho usuku nje ukuthi ucela ukuze crash yethu azongishutha. Ngicela ukunitshela ukuthi ngiyashutha, ngiya-actor khona la eklasini. Othisha bakuleso sikole bebengenayo inkinga because nabo bebethola indlela yokuthi kupromotheke isikole sabo, because isikole engangifunda kusona besisihle kakhulu. Ngokuhamba kwesikhathi ke ngagcina sengithola ibrand engizosebenza nayo. Uma nake ngaleso sikhathi ubekathi ibrand angayazi, kodwa ke beyangena inkinga because bikade imkhokhela imali enhle le. Cela ukunitshela ukuthi kanti mina ngibhizi, ngiyatshikoza, ngiyadansa, ngithweka ngisho nokuthweka on social media. Kunendoda engibukile ine far distance kwelinye izwe elingasilona izwe la engiqhamuka khona eBlue Bay. Le ndoda ingibhekile, iyangibuka, iyangilandela for months. Le ndoda le ichazekile, iyabona ukuthi ngiyamthanda lona, this one can work for me. Indoda ke maseke ishaya impempeke ithi umuntu ozongilanda izomnikeza izigidi zemali, umuntu ozongiletha kuyona. Shukuthi le ndoda ke vele irana ibhizinisi lokuthunjwa kweingane. Ngicela ukukutshela ukuthi mangabe ingane izothunjwa, umuntu uyayibheka, ayikobe, ayibuke for isikhathi eside. Ngicela ukunitshela ukuthi mina ngiyahamba ngesikoleni
as usual anginakile lutho. Kunomuntu nje ongilandelayo ufuna ukunderstand impilo yami ukuthi ngiphila kanjani, ngingena ngasikhatsini esikoleni, ngiphuma ngasikhatsini, ngilanda ubani, ithini routine yami. Umuntu wagcine eseyazi yonke iroutine yami ukuthi ihamba kanjani. Ngicela ukunitshela ukuthi there was a day la abafike bangithatha khona. Mina ngavuka sengivuka komunye umuzi kwelinye izwe. Hayi mengivuka ngikhohliwe angizazi ngisho nokuthi ngubani igama. Ngicela ukunitshela ke it's when the real action started, because kwafika umuntu nje mengivuka embedeni wathi awusawubona princess usuvukile. Hayibo sawubona princess usuvukile, ngubani igama lami, ubani wena? Athi hayi mina ubaba wakho, wena uprincess igama lakho. Shukuthi nje usengitshela igama alithanda ukungitshena lona. Wangitshela wathi princess uzogeza masugqoka umsonko wakho omusha engikuthengele wona, because mina nawe namhlanje we are about to celebrate. Ingezeke le ndoda le ethi ubaba wami, ingeze ingiswenkise ingqokise kahle, ingithathe ingifake emotweni le ndoda. Yabona angazi nokuthi lidumaphi, angiyiboni nale ndawo engihamba kuyona, ngathi indawo engiqalayo ngikhohlwe yonke into, angazi lutho. Mesifika ke mesihamba nale ndoda sifike kwelinye igumbi nje yabo lishunqa intuthu amadoda ahleli lapha yabhema, kunamagumbi lana kunamagumbi amanye avalekile kule ndawo le. Ayimanga besifika ke ajabule lamadoda uthi hawu usufike nenyama yethu. Yimi njalo inyama. Hayi bathi uboss uzojabula kakhulu. Uboss uzojabula kakhulu. Ake ngempela uboss wakhona aphumeke bafethu, aphume uboss ajabule. Athi uboss hayi usayo test driver ke lengane. Ngicela ukukutshela it's when ukunyukubezwa kwami kwaqala khona. Mina bengazi ukuthi kunemgilingwane yamadoda amadala athanda nje ukuthi anyukubeza abantwana, ayibona angaze jabulile mangabe enyukubeza abantwana. Ngikhula nje ngikhulela esandleni salamadoda. Athi angithweke, angishayele izinto engide ngishaya ku social media, angithwekisa, angibukisa ama video. Ngicela ukukutshela ukuthi ngimncane ngibukise ngisho nama video enkonzo yekamera, kuthiwa enza kanje, enza kanje, enza kanje. Mengibuya ukuyoshintsha ngamadoda, ngibuya ngivalelwe ekamereni, nginikezwe onodoli, kuthiwa ngidlale ngonodoli. Akusiyona impilo lengiyiphilayo. Sometimes ngiyavulela iTV ngibuka opopayi, kodwa nje ngiphila lo mpilo yasekamereni ukuthi ngiphuma mangabe sengiyokwenzisa into engiyenziswayo. Sometimes nginethutha le ndoda elizongifundisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume proper English, ngikwazi nokuthi ngikwazi ukuthi ngibhale. Nginethutha nje lizongifundisa lokho, alingifundisa izinto eziningi ukuthi mhlawumbe ngifunda izinto eziningi, cha lingifundisa nje lokho ku specific ukuthi ngikwazi ukuthi ngisurvive on this game, ngikwazi ukuthi ngisurvive on this industry. Ake ngicela ukunitshela ukuthi sekuyimpilo ke lento yami, sekuyimpilo ukuthi nje ngihlezi ngivalelwe roomini ngibuka opopayi, ngikhishwe mhlazane indoda isingidinga. Mhlazane ngibhukhelwe indoda, banginikeza leso space ukuthi ngithi ukuphumula kancane maseke bayangilanda. Ngikhula nje mina I'm so used to this, angiyazi enye impilo, ngazi ukuthi impilo kumele ibe kanje, because ngisho nopopayi abangibukisa bona bangibukisa opopayi aba-erotic, abangibukisa opopayi laba abajwayelekile, opopayi ababukelwa yingane, bangibukisa opopayi ukuthi ngizofunda ukuthi kwenziwa kanjani kubona. Ngicela ukunitshela ukuthi ngiyakhula, ngikhulela kuyona lempilo. Ayike kuthi mangabe sengina 15 bakhuluma abaphathi bami, ngibezwa bekhuluma ngedwa, mina ngimile lapha ngincike ngodonga. Bayasho ukuthi lo ama-client wethu usemdala for wona, akasa interest ama-client, so kuzomela ukuthi bamthengisele another buyer elidila ngabantu abadala because mina sengimdala. Lapho ngina 15 years. Ake ngicela ukunitshela ifike ngempela ke intombazane, ifonelwe ifike intombazane ezongithenga. Mifika ke intombazane, hawu kuyajabulisa nje ukubona umuntu wesifazane, cause le ngathi industry yamadoda. Ifika umama ugqoke iqhox heel, ungena no9 inch lapha yana, ugqoke i-trench coat, ugqoke isigqebhezana, uphethe isuitcase. Suitcase enemali ngiyanitshela. Ayimangabe ngena ke athi ucela ukubona ama goods, bangitshengisa ukuthi uyena leyana. Athi ucela ukutest drive ama goods ukuthi izinto zakhona isakhona yini. Bamvulela ikamera.
ngingeniswa nami ekamereni. Afika athi uGeli mina khumula ingubo phansi ngikhulumule ngempela uGeli angidry athi ya amabele they are in a good shape na umzimba wakho muhle usa right kuzomela sichecke imileage ukuthi imileage ingakanani. Afaka ama gloves angifake umuno le kwandawo uGeli ukuhlukunyezwa okungaka wangifaka umuno athi ayimaleji ayisa right kusho uGeli. Ake afike ashiya isuitcase alivule isuitcase etafuleni ngibona amadoda emamatheka emthelela iwhisky anuke le mali ukuthi inuka kanjani. uGeli aqede lapho ahambe nami impahla zami seziyashiwo ngisho nokushiwa lapho kuthiwa manje sengiyoshintsha iwe manje because ngiyongena kwenye industry. Ake mengifika lapha ku-industry uGeli afika anginikeza impahla ezintsha angichazele ukuthi kusetshenzwa kanjani ke la angitshela ukuthi kusetshenzwa kanjani indoda uyayifensa ke la indoda uyenzani angitshela uGayi kusho ukuthi vele experience nginayo because kudala ngizenza lezi zinto lezi ngizenza ngale. Shukuthi sengiyaqala ukusebenza ke manje sengisebenza ngalana kaGeli. Mengifika ngithola iclient lami lokuqala igama lalo uCraig. uCraig was very weird. We understand kwasho ukuthi ngike ngahlangana neclient elinjengaye ngisayingane le elinjengoCraig. uCraig wenganqeni ukuthi angihlohle ama grapes eyinqeni athangwaqathazi engowaqathaza ama grapes abe excited ngicela ukukutshela wenganqeni ukuthi nje sisenza izinto ezinormal angigcobe uchocolate umzimba wonke uyowukhotha uchocolate atha angigaqise angihambe ngigaqe ngathi ngihambise okwechitha ngihambe slow njengechitha ukulubani ichitha mangabe linwebeka linweba athi angenze kanjalo. Mesibuya uCraig bejabulile wafike wakhokhela uboss wami omusha wamkhokhela imali eningi wamtshela ukuthi ucela ngingabhukho umuntu okwamanje ucela ukuthi ngibhukho yena kuphela because ngine experience ngigudi ngimchazile. uCraig bekashadile enonkosikazi nezingane and he was a loving man to ifamily yakhe. Sometimes ifamily before sisonke akhulume kahle nefamily yakhe. Ngicela ukunitshela ukuthi uCraig angisho sengibhukhile nje ukuthi ngabhukho umuntu the entire month. Ubeka ne-penthouse uCraig maseba nekhaya lakhe because uCraig was a very very moneyed guy beka rich kakhulu. Ngicela ukukutshela ukuthi uCraig angishiye lapha kwi-penthouse akhiye ahambe aye emzini wakhe ayobheka unkosikazi nezingane afuna ukuthi whenever engifuna angithole ngikhona la. Ungikhiyelile ngaphakathi ungishiye nayo yonke into ungishiye nokudla and everything there is TV there is everything engicabanga ngayo. Mase kuthi downstairs kunama bouncer phela kunama nonogada balo sisi because akazi ukuthi ngingabaleka yini. Ngicela ukukutshela kuCraig ngaleli langa aqala ukuthi angishiye angikhiyele penthouse wathi mangabe hamba hawu ngathi ngithi ngiyabuka nje around endlini ngafica kune computer ngathi mangabe ngiyiona icomputer hayibo ine internet ngangena ku internet ngagooglisha okay because bebengifundisile ukugooglisha kodwa bebengifundisa ukugooglisha amaphone akhona ukuthi ngikwazi ukuthi understand itayela ifoni yabo bilokhiwe amafoni abade bengigooglisha kuona nama computer bekulokhiwe bengikwazi ukuthi ngiguglisha iphone kuphela ama style kuphela. Cela ukunitshela ukuthi ngifike ke kule computer hawu ngingene ngithi mangabe ngena ngithole ivideo ekhuluma ngesiZulu hayibo ngiunderstand le language ngithi hayibo ngiyayizwa le language yini le mengiguglisha kuthiwa isiZulu ngithi sho ukuthi mina iorigin yami ngiqhamuka la ekukhulunywa khona isiZulu sho ukuthi I am not from around le ndawo la engiphila kuyona. Ngiguglishe ukuthi isiZulu siqhamuka kuyiphi indawo siqhamuka kuliphi ilizwe ngithola ukuthi isiZulu siqhamuka eSouth Africa yabo. Maseke ngiyangena ngithi sho ukuthi mhlambe mina was missing ngibheke kuthiwa missing people missing kids in South Africa ngibhala unyaka yabona
ake ngicela ukunitshela ngize ngihlangane nemessage nevideo kama wami ngiyibona izithombe zami uma ekhala ngithi ngibona no social media ukuthi ngisayingane ngangibhizi ku social media ngenza so kuze kushiwe nangelilanga ukuthi ngalahleka nini ngibona ama followers wami nawo ekhala engifuna we understand lonto leyo kuumuncu nje isimo siyimuncu. Ngizwe le moto isipaka abuye lo baba ngicime kwa computer ngibuyele embedeni engathi ngilele nje. Ayike angene abuye sibe busy ajabule lo baba bekangi-enjoya ngendlela eyisimanga you understand ubekanganqeni ukuthi eqendlini yakhe ebusuku ngo-12 abuye eze la we understand enze kanje uye business thizeni kanti uze kumina. Ayi lo baba enjoy asho ukuthi uyahamba ne business trip angafisa ukuthi ahambe nami but mina ngisa under age you understand ahambe nama ye business trip ukuze lapho ngifike ngimplize kahle you understand. Mase sugayi ngabe ngiyahamba nawe ubona indawo oshawo umoya ujabule because mujabulile nami ngiyajabula kodwa iproblem under age njengoba desechazile uGayi ngithi mina so what age isho ukuthini because in public phambi kwabantu ngizofana nengane yakho ngiactisa kwengane yakho mase kuthi ekamereni ngiyajika ngibe umuntu wakhe ekamereni. Ake uGayi ngempela akhulume ke no boss wami ayu boss wami amnikeze iwash elichokayo ukuthi if mhlawumbe ngizama ukwenza into or ngikhuluma namaphoyisa noma ngenza ini akopressa le remote iwash liyongichoka maseke iwash liyongichoka maseke kuphela kanjalo ukwenza kwami umsangano kube ngathi nje hayi bekade mhlawumbe nginesija or anything abantu banga understand ukuthi indaba isewashini. Ake ngempela sihambe ke manje ke nomuntu ke uCraig lo usengibiza ngomuntu wami ngoSweetheart ngobaby sihambe ke noCraig ayi siyahamba siya kwelinyizwe ke manje we are going to fly mesifike airport angisho ngigqoka iwash ngiyazi vele ukuthi kuthiwa nje ngathi inkente mesifike airport ngizenza umuntu engathi akekho right eswini yabona ngizenza into engekho right eswini athi uCraig it's better you use the toilet before we go into an aeroplane yabona ngingene ngempela toilet uCraig ame ngaphandle kwama toilet akunamaphoyisa la eduzane mengifika la ema toilet ngichazele mina ngichazele omunye umuntu la etoilet ngisho ukuthi ngisesimweni esikanjena ngicela ungitholele usizo Ake ngempela usizo ngalithola kanjalo because uCraig bavelane lo sisi wambothinta amaphoyisa ambhudukeza eselapha ngaphandle kwetoilet akatholanga ichance ukuthi aze angichoke wherever I am ngalithola kanjalo ukusizo ngakwequlwa leliwashi lelakhishwa ngakwazi ukuthi ngibuyele ekhaya umndeni wami wajabula umama wayisola wathi yo mntanami I know ukuthi you were born for this but kwakumele ngicabange ezinye indlela zokuthi ngaprotecta kanjani because abantwana bethu when they go on social media it's all fun and it's nice and they are making money and baphila impilo yabo abantwana abaqaqekile kodwa asazi ukuthi siba expose kuyiphi idanger so as umzali ofaka umntwana ku-internet you really need to be careful and you really need to read on i-behavior yomntwana wakho. Ngizosibeka lana ke okwanamhlanje istory sethu isiyolala ibonene ezitorini ezilandelayo Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ke family ukuthi sikhona on YouTube and on YouTube we upload ama-series ahlukile kunezitori si-uploada on Facebook as well as TikTok. So just make sure ukuthi you go and visit us on YouTube. Siyanthanda kakhulu.